Bantu besifazane ngizo-addressa nina njengamanje malungana nespecially esesithe masihlala nethimba lami sibheka indaba ye-support nakho konke. Sibe sesiphuma negama lokuthi mhlasimbe kuyisikhathi esukuthi njengamanje sibuyisele ebantwini. Ukusuka nje manje kusihle kuzoba umhla ka31 December. Kune special esikhona sizocela ukuthi niphume ngabanye nibhalise kuyimanje. Makubhanyazele nje kuma inbox ami umsako ukukhuluma live. Khuluma inbox ukuthi yimi sizonihlela sibone ukuthi ubani ube unumber 1 kuze kuyofika le. Ngithatha ithuba ngisho ukuthi nginikela ngokumina. Ngicoshwa phansi njengamanje. Uma ubona ukuthi mhlawumbe umuntu wesifazane othi nje mina hayi ilona thuba lelo ukuthi ungasali. Phekwami bafazi. Phekwami ngize nganiphulela ngokuthi ke uma ukuthi ni umndeni nibaningi egcekeni noma ni u8 noma ni u10 11 ngiyakhona ukuthi ke ngisuke la ngihlala khona ngizolala nje kimi ngikwazi ukuthi umsebenzi nguphothule wonke. So uma nje niyakwazi ukuthi ningitshetshe hayi baba siyigroup kwethini noma ngabangani nisiyigroup sicela ukuthi ufike baba ngiyakwazi ukuthi ngifike ngikwazi ukuthi ngizosebenza. Uma ke unihamba nga1 ngiyakwazi ukuthi nginike lo 3 minutes ngoba nibaningi kufuna kwenelo ukuthi akuphindwa uyacosha wedlule ucoshe wedlule. Ngizothatha nje lithuba ukuthi ngempela nongezwanga mtsheleni ukuthi ngiyatatshwa ngapha nglahlile. Kuzosiza ukuthi nisheshe nibhalise manje ukuze ngazi ukuthi iziphi insizwe engizoyibhika futhi ngivuna libengaka lezo insizwe ezoyibhika makuthi umthamo ungaphe wami. Ngiyacela nje ukuthi uphuthume kakhulu.